Ifayila liphi manje leli? Mina ngazi lutho njengalo. Usaqamba amanga. Kuzoba kangaka uqamba amanga lela? Kuzoba kangaki? Kuzoba kangaka kwenza abantu iphukuphuku? Sekwanele. Sekwanele-ke manje, awukahle. Phuma! Phuma! AJ, khona ngifuna ukukutshela yona. Ngisho ngathiwa ngikubiza ngomfazi wami namhlanje phambi kweintatheli. Lokho akusho ukuthi uzogcina zonke izinto zakho lezi kumina. Nanti ifayila lakho. Liphi manje ifayela? Ifayila lakho lezempilo. Angikhathazi ukuthi ngibuke izinto zabanye abantu. Lithathe. Hayibo wendoda, awufunde leli fayela. Uxolo. Kahle ngizela nokuzokutshela ukuthi ngizofika emcimbini. Kungcono-ke. Hamba-ke. Lokho sekwenziwe nalokho sekwenziwe. Lakshmi? Yebo. Usuyibuyisela izipho? Kubonakala ngathi usevele nje wahlela yonke into. Uqinisekile? Yebo. Sekwenziwe? Yebo. Futhi okubaluleke kakhulu. Usukhulumile noVishwarup kumele sandise abantu abazoba sendaweni yokupaka. Ngeke simise itatanyisa isikhathi eside ukuze ithole indawo yokupaka. Cha, ningakhathazeki. Mina sengikhulumile noVishwarup. Yena kuzokhuluma nomphathi womcingo ukuze balungise zonke izinto. Uqinisekile? Yebo. Kuzomela sikwenze lokho? Sekwenziwe. Doka buka. Yebo. Kungani ebukeka semuhle kanje? Ubani kusezongincoma? Inwele zami ne-makeup simoshakele man. Saru, ungakhathazeki nhlobo. Ngeke siwenza amaphutha emcimbini namhlanje. Ngoba uma senza amaphutha sizojeziswa ngalokho. Kumele ukuthi uziphathe kahle. Lento ongakwazi ukuyenza. Kodwa ke sizokuqeqesha ukuthi ukwenze. Ukuzijwayeza kuphi manje? Uma beyindaba bekubuza umbuzo, uzokwenza njani ngempela? Futhi uma ngabe umuntu ekubuza umbuzo, yini-ke ozoyenza? Yini kumele ngiyenze? Kumele ukuthi ubuke AJ, uyena ozokunika impendulo. Uma nje bekubuza ukuthi u-AJ ukhethe kanjani wena? Uzothina usho. Yini kumele ngisho? Umamatheke ubuku AJ. Aha, Kulula nje. futhi uma ngabe bekubuza ngobudlelwane bakho no-AJ, uzophendula uthini? Manje kumele ngihleke mise ngibuka AJ nje. Injalo. Kodwa kumele usho lutho nje, hleka kuphela. Siyazwana? Manje uzothini kumusa umlapha? Ngizothi umyeni wami uyena ozonikeza leyo mpendulo. Mase ngiyamamatheka, mase ngibuka AJ yangithi.
Ingaba seqede wonke amalungiselelo? Yebo AJ. Kuhle. Abiram. Hawe ma. Umuhle. Lila woza sithando sami, woza. Woza. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.